thina sohlanga sohlanganeka sohlangana thina sohlanga. Saboniye gogo. Sawubona tatana. Unjani magogo? Ngiyaphila njani? Hey, mina gogo mina saba phela ngisaba labantu laba gogo. Ngeke phuma lapha. Labantu laba gogo abasafuna ukusishaya gogo. Uyabona ke nje ngokuhlala la kwami. Nje kuzothintwa nje. Uthi unkosikazi wakho ke. Oh, mankosikazi wami. Mankosikazi yaphila gogo khona la endlini la gogo yena bhekela mina papa mina lambile gogo. Oh, okay. Ayilungile ngane yami. Ngiyabonga mina gogo. Yebo gogo. Chom, awungithini. Wena ethaveni kaMax ngagcina uphathi phezulu ne-money ngene emotweni. Awubuyanga nomina mfazi. Awubuyanga. Ayikho nje into etheni eyenzeka mngani laphana. Chomi, kanjani wahamba nayo wena uyazi uhlezi ungivela neyigaxa futhi iyigaxa. Nginike phela namanje. Kahle mngani ayikho nje into etheni eyenzeka laphana. Ngani Like nje akwenzakalanga lutho. ngalusha ukuthi right kodwa wena phela uzongibela neyigaxa unazi nawe every weekend uyahamba wena ubuya neyigaxa indaba. Ukuthi nje yazi angikho right. Yazi ngaze ngayizonda na indoda. Yazi yanginyanyisa indoda shame. Ubanike lo singethela chomi yami. Senguyena phela umthakathi wangakhona. Cha ungibulale ngiphila la ngumfana. Yazi ungibulale ngiphila. Ngokuthi angihambise ibhalo swami. Ngizoyimisa kanjani ngane? Choma minceze. Kodwa Choma iyadlula lento kuhambeni kwesikhathi yonke lento izodlula yazi nawe. Into yanini la izodlula nini? Izodlula nini? Njengamanje kuthi wena mngani futhi vele awu-understand nje kunokwesibili lokho awu-understand. Ngizodlani? Ngizorentela ubani? Vele ngizodlani? Hayi Ngoba ubhano sehambile nje ngizodlani ngempela ngizorentela ubani? Abantu kahle gele. Mawuyintombazana awudiphendeli ebafaneni. Fukhona ufuna amatoho hayi ukuthi udiphendele ebafaneni yonke into abafana. Angeke ngizokwazi nje mina. Ngiyofuna itoho. Angeke ngikwazi sisi. Awungibheke nje ukuthi ngimuhle kanjani. Ini mina ngiyofuna umsebenzi. Ngimuhle kamina nokuthi ngisebenza. Awucabe nobuhle sengisebenzisela ekuthenini ngiyosebenza ngabo. Angeke ngikwazi. Uzorentela oba ngoba phela abafana bafuna umuntu osebenza. Uzorentela. Konke vele ngihlezi ukubheda amane kuyeke. Hayi hamba wena. Ngiyakufakela wena ntwana yami. Yazini indaba mina ngiyambonga ngokuthi manje lokhu besawonda abantu angilambile sheshenze ekhaya ma. cha kuthona ntwana yami ngiyakubona ukuthi awuyithathi serious lento. Cause ngiyakutshela bese gcina somahlalela kuyilabantu abasithathela imisebenzi. Uyayibona leyo nto? Ngiyayibona kodwa ethi ngilambile mina ngifuna ekhaya sheshenze yabo. Yazi ntwana yami wena hayi weak sizokhalela ukudla kanje. Ezi ngilambe ibhadi mina ezi. Kodwa yazi wena sami ngiyacabanga sisenze lo. Unjani? Ngiyaphila gogo enjani? Angisakwazi wena vucasha kulezi insuku. Ngikhona gogo, angikuphele imithakathaka sifuni lapha kwakho. Hawu, lalela. Uyabona nje bangihlala la ekhaya la kwami. Akho umuntu wanthinta. Khululeka. Emsebenzini kodwa wona usayake. Cha gogo, angisayi. Lapha emsebenzini last week kufike ithi ifela mutwini. Uthi makuphume Changane lana kungene Muzulu. Hawu, usazimbike lezo ndaba. Hawu, ngani yami khululeka kuzodlula. Gogo angiboni andiboni into umuntu asayihlalele lana eSouth Africa. Kungcono sihambe sibuyele emakhaya. Hawu, ngani yami khululeka kuzodlula into edlulayo lesi. Hayi khululeka kuzodlula isithando sami. Gogo bengicela ukhiphe inyama efrijini ngiphekele Abdul kade ekhala ngendaba. Ngani yami kulungile khululeka ungayikhipha lapha efrijini. Sibawa. Hayi bosibo hawu. Bangiziba nje. Sawani. Wenda kufunani? Alright. Yeah, right. Manje khona mina. Right.
Ya, ngiselana. Kahle manje kusamele mina ngimise. Oh. Okay. Hayi bo kahle yini? Kanti wayengaboni ukuthi ngiyakuthanda. Nakho uthanda ba? Ngithanda wena. Hawu. Hey, asidlala. Wazi ngicathi ngiyadlala mina la. Hawu kahle yini manje? Hawu ngiyafuna ukuhamba nathi namhlanje. Ayi. Yazi ngisengezwe ngicabanga abantu bokufika lapha. Uthiwa uthekudlule bona. Benza njani? So ungalinga uyezwa? Ngizwe kahle. Ngicela uhamba naye baby. Ngeke uzuyisole. Khohlwa. Hawu Sibo. Khohlwa. Manje ugcine wenze njani ngale mpahla yakasipho? Nawe yazi uphethe mina igcwele sinawayo. Afike nje ngathi qeqeqe awayindeke ngani ngaphuma kanje. Uphethe mina uyazi yonke into ihleli izoba kanje. Kuleka macala. Correct. Ayibo. Hayi boy. Sinqomuhle kanje round ngeke basifodele sithi uhlazile. Baba fodela. Sini ngaye man. Ngiyacabanga ukuthi le nto ekuze no-4 ingane ayihlezi happy bra wami ihlala nale nto leyo umubiza wakhe futhi bra wami yabo njengoba sengasekho nje umubiza ngimubi impela kodwa ngeke niyayibo akuthanda ukudliwa imali lapha akudliwa imali yakhe baba macala kodwa yabo njengoba sengasekho manje bra wami umubiza manje buka-ke macala njengoba eqepheze kanjena ucabanga ukuthi ubani osazobuya emshiyeni njengoba esekuge kanje yamani njengoba begxoba laba bafana mangale badlali indaba yakhe nje manje sevithile baba uyambona nje uphelile macala ngeke macala sithi ukuthi umnyakazo ngeke sikhohle indaba ezalukwazi ngaze sigcina sesilinga yazi sebenza nje enkundleni zokuxhuma Hey. Athi Sibongiseni. Sibongiseni awe umanzi nje man. Yes angisasifathi mase noshaya into ekhala kahle hayi kodwa ngikho-ke lapha enkabi yami aze ngafa nkabi yami uqaleke yabona nje sikhuluma nje manje ngibhekise emegazini Yazi ngala iqhamuka ngala ungekho into esenzeke ngala angilandise nkabi yami kwenzekeni khuluma lo usma smaya hey into namuhla ngikhulumela yona kwanami iyangithusa khuluma nami nkabi yami nawumuthi ukulibela uyalena le shahla lodabeni manje yabona lo yamuntu into eyisho namuhla imuthi uyangithanda wara kodwa manaki nkabi yami ukhuluma ngosma simangele mthimkhulu yena yedwa lo egangena ajole nathi la yena lo bethandana le khasongo lobani lento le yazi yena yedwa lona wathi nje thina so Mr Nothing la manje ufunani kwani nami ungicakile kodwa into ngiyifiksile yes uyawazi nawe ukufika benza hayi usimangele madoda kabe yami hayi vele nami kabe njangala nawe samsani kabe usimangele madoda Atakakule mtoto wa Mozambia. Ebani, mtoto wa Rupambera kuyi. Ngiyahleka nje nikutiza ntsini phela. Isewena yinjani marume? Wabuza ibhasi libhaliwe emnyama lento. Yini kodwa ngikubonela ulwandle. Awuzukhuluma nabantu bami kanjani? Iqashi zami lezi. Awuzukhuluma nami kanjani kahle? Awu yo bentombi endala yoba amancawa bentombi endala. Iphathi lambo. Unina Abdul qhubekani ngendlela yenu. Yabheda lona. Hayi amancawa bentombi endala hawu uyangazi ngilungele kapi mina. Hayi kuyoba ngcono ke makunjalo. Hambani Abdul. Siyabonga amagogo, siyabonga. Sindala. Habe. Siyabonga amagogo. Sister wakho. Uyabo ngisasho kodwa mina sister. Uyabo
nombhemu oyothatha wena uyokutholile ngempela. Hayi phela wena sister, lokho ngempela. Yabo, ngakho ngingafuni bahlale ngawe sister. Buqonya bonke osikhotheni ndaba because wena hayi ngilento abathi yini ngesilungu phela oma wife material. Yeah. Vele uSipho. Kodwa uqhamuka lapho uzongibuza uSipho nje sithubene umbhedeni. Phela nawe uyazi sister, thina siqonyiwe. So abanye phela kazalanga isidaba. Ngiyabona kumina bazala i-gentleman. Ngiyabona wabisuthe kanjani. So hayi ngisathi uyobheka imama sister. Yayibona yathi Hayi ngiyezwa mthaka ma. phela uma kazalanga isidaba mina wazala indoda eqotho. Yabona nawe. Ngisilethele ikizalo kwazi sihlanise noma khelwane. Uyabona wena sister ugcwele kanjani. Izigogwana uyangibona nje mina ngilukaheni sami kanje. Hayi bo isifunani nje isigogwana bo. Mina phela mfethu lo engisabi ukokwane ifuna bona lapho kuzizobadoba imali ngithi. Hayi kumina sister. Angihambe nje ngihlupheke ngize ngife ngeke mina izigogwana. Usakhuluma ngezigogwana nje sister. Uyazi emini sesishayela ama-round la nofosholo. Sibamba lo mngani wakho lo kade ethanda nale kasongo leli. Ubale kasongo leli uBanosi. Dabukise ngathi impela beshawo umhlaba eqephezeni. Ungafunga impela ukuthi uyodayisa impela hayibo. Hey yazi ngiyithanda into engiyibonile. Umngani wami yazi imele ngimkhoze kulento yakhe. Yazi phela selokho ungafika lethu ukuthi abantu okuhamba kumele behambe stress nje. Phela ngithi uBanosi lo uyaNovember intela kahlala khona. Hawu manje phela yena akayingani ukuyozama isipani anyakaze naye njengelady. Hayi yadlala ke lapho mfethu ngamtshela yazi wathi mina athi ubuhle bakhe bemsebenzi ngeke nje ayoqila yasekhulu. Emuhle kanje. Hayi mina uyangixaka umngani wakho ngoba nakho wena uyisiphalaphala njengoba ngisho nje ukuthi kodwa wena usebenza nabo lokho obuhle bakho yena manje uzohamba efuna ukuzibulalela wonke amagasongo le bethi bungayibona into etidabukise mina angiyithandanga khala ufosholo wathi hayi ngeke no hey asazi nokubonakala khona kungani. hayi kumele umtshele ukuthi akahamba uyofuna umsebenzi ngeke angiyithandi lento asukume naye. Awu lokho ezibukanisa nabantu manje lana lokho abethembele ebafaneni. Hayi baba ngathi thina sijikelana kanje. Hey sister azi sifuna ukushaya amaviyanda ngikwenzela. Hawu ngenzela mfethu wami. Hayi okay awuthi ukushaya iwashini lapho. Fosholo ngani yami mzukulu wami. Phela emini ngiye ngahlala ngizibukela iTV nje. Ngahlangana nezindaba ezimnandi kanjani. Ezithi njengoba laba sebengasekho sebehambile. Sekuvele kwavela igidi zemisebenzi. Indaba ezimnandi lezo gogo. Hawu. Cha phela makunjalo gogo futhi umuntu ongafuni ukusebenza uzobonakala manje. Imisebenzi mayivuleke kangaka. Ngiyalana nawe impela ukuthi nje ozobe engasebenzi manje uyobe engathandi. Yes, uyobe ethanda ukuthi angasebenzi. Uyobe engafuni. Uyena uyobe engafuni. Cha kodwa phela ukukhuluma iqiniso namkhehlekazi lami engithandayo. Mangathi nje ngothola umsebenzi ayingasiyeka isikole. Kanti udakiwe. Hawu, anganaba laba gogo ngale. Basebenza besebancane. Basuke ngale beze ngala bebancane bazofuna amanye imisebenzi bayithole. Phela ngithi bona njengoba besebenza lana uyahlushekwa le emakhaya. Basuke bezosebenzela imindeni yabo ukuze phela bakwazi ukondla emakhaya. Wena Fosholo ngani yami yazi ngifuna ngawe. Ngifuna ukuthi usebenze wena, ufunde, usebenze kahle. Ube incwasimende nje. Egqokothi hayi ba-office ndayo. Ngifuna usebenze hayi le ndaba yokuholo 800 sengathi umuntu ware. Funda ngani yami. Yebo ngiyakuzwa gogo kodwa phela nami sengikhathele manje lokhane ngicela imali kuwena. Hayi ngeke. Kumele manje ke ngisebenze mina. Imali uyithole kumina yabo. Hayi. Usuqala ukungibhedela ke manje. Ungenana vele ngihambe ke nje. Ungayishiwe. Ukuyicabanga. Lesala ukuyicabanga lento engikutshela yona. Hayi indaba kulongibhedela vele ngihambe.
Kodwa-ke phela kuqala kancane kancane. Hayi suka. Bamuhle yazi. Ngiyabonga sathola ukudlula-ke. Cha ukuthi uyaphela. Kusami ngitshayile, awuzi noma ubona yini. Hayi, msuka ngisicefela. Sesiyasebenza singasebenza. Shawu umncane. Hayi sekuthi umpepho. Hamba kahle. Imayeshi malume. Imali eshiyani. Angithi mina ngihambile la. Wesale kanjani? Imankinga malume mina ninayo imali ya transport. Yebo kuyale phela samahhala. Imankinga mabhasi mathatha ma-fingerprint malume mina manje uma wena hambile awusakhoni nobuya la eSouth Africa malume. Nona ngabuya manje. Vela nesitefe ngitesho umsebenzi. Ngihambe ngiyaphinde nibuye. Imankinga mina malume mina khona one ekhaya. Mina thenga kudla ekhaya kwagogo kwangane kancane bo. Manje ngiyakuzwa. Bese hambe phada ngakini. Ngeke sakhona mina malume uhamba. Baziqhumise ngepango ofuna ukuhamba. Ngibhala le ncwadi ngoba nginesifiso sokutshela mngani wami ukuthi bengimthanda ubhanosi wami. So njengoba engasekho angiboni ukuthi khona into engizoyiphilela futhi angiboni ukuthi ukhona omunye umuntu ozivala isikhala sakhe. So ngibone kungcono ukuthi ngivele nguthathe umphefumulo wami. Ngiyabona ukuthi ayisekho into engizoyiphilela engasekho ubhanosi wami ikwerekore lami. Ngiyakuthanda mngani wami. Ngani unjani? Hayibo, ngiyahlanyana wenzani? Kuleni wena ekhanda. Ngenze njani manje kumele ngiyenze? Angikwazi ukuphila phandle kwabhangi mina. Uba uzongithengela ukudla, uba uzongirentela. Uzoba isilima lelo ngitshele mina bola eSouth Africa. Ayekho umfana ozovuma ukondlana nawe engenangisho ingane nawe. Abafana bafuna umuntu osebenzayo, usuhlala yona la ekhaya. Usebenza mina, ngiyangikwazi nokusebenza. Manje uzokwenza ke? Uzoyibulala lo mfana ongamazi nokumazi. Uba uthangimazi bani mina? Ngiyamazi nobhana ngihlala yi-5 years. Bangithi sukuma manje ungitshengisa kwalawo bonus wakho uzoyi. Cha ngikuzwithula sisilala la. Kusasa savuka mina nawe semsebenzini. Umsebenzi ngeke ngizoshilo. Hayi sisi noma ungawumzela sahamba ke. Ngiphela islot ngipheke. Yabona tete ngisho. Ayekho umuntu ozomela sizana nawe. That's why ngithi kusasa mina nawe siyavuka. Ngizotshela usipha nginingi into ozoyipheka ngizomthuma. Hayi wena uyangicasula woza. Ungaphinde nenze into ofuna ukuyenza. Hawu, ngizosala ngingenami ngani mina. Siyafana mzali wami. Ungaqhubeki nalo doti wakho. Qhubeke. Hayi sisi. Hayi boy, hey. Aziyagqilaza bohambo lasemegasini. Nogayi wami undiphelile. Yes. Ey, yini manje? Ubani lo fonayo? Okay. Yellow. Awuyimpela zithini? Sengivele ngaphila saka. Phela sengivele ngezizwe lo muntu wesimame manje. Shuthi ngizolala ngigalele namhlanje. Hawu sisi wami. Akudlalwa kanjalo sisi wami. Hey. Akubonga mina sisi wami. Next week Friday khuleka ngi-free. Wozani nizongilanda my sister. Madoda. Jezi elikhulu. Yasebenza ikuthi. Awenza ufike ku-Friday. Hey.
sekuphinde phela mina. Hayi bo, khuluma nawe wena. Usipha ndikuphinde phela mina mawungezwa. Unankinga, ungangisela isikhama kusimanje. Cela usheshe ungadlali endleleni. Uyangishaya phinde uyangithuma. Hayi bo wena. Oh, wena mfethu singiyacela wena. Ngizona nje bandi kushaye wena uyezwani? Ngena. Ukuthi umuhle kanjani wazwamuhle. Buka le ngubo zenu ziyanifihla ubuhle benu. Ukuthi umuhle kanjani. Uyaphi dade? Hey wena. Bengizoboleka isikhwama sakho la. Ngisafuna ukuya eMagasithi ukuxosha into ezincane. NaseMagasithi kuzobe kubukwa wena. Wadla Abdul. Hayi, kulungile. Awuthi ngithathe ngikuthathela isikhwama. Hayi. Si. Thembeka mngani wami. Ngizamile ukubekezela. Kodwa emva kokuthi uhambe la endlini, ngivele ngabuyela yinhlungu kabusha ngoba phela impela bengimthanda ubhanibhani wami. Engifisa ukwazi mngani wami ukuthi ngiyakuthanda kakhulu. Ukukhomisile kumina ukuthi umngani weqiniso. Ngizokukhumbula mngani wami yeswa. Ngena. Awutombidala. Sawubona. Uthi nyanya kwani? Kwamasimba yini? Yini lento oyenzayo? Kwaliwa manje ntombendala. Angizile. Ufunani la? Angizile kabi. Ngizobona uNonhle la. uNonhle? Gogo. Ubumbona Ubonile phela ngenkathi ngithula ingubo lapha egqoke iskipa esibovu nebhluku eligrey. Shaye nama-Crocs madoda. Usuyabhema. Awu. La ekhanda lakho kusho ukuthi nje sekuyaphambana. Awu, kanjani manje ntombendala? Wasuzama wala nje wangilwisa manje. Hawu. Uyabona leli jesi ohlala uligqokile elikhulu liyakusanganisa. Bekubani loyana bekuNonhle? Ngesiye uNonhle loyo. Umkaduli loyana. Yo, hayi uyala ntombendala. Ngabe uyasho nje mongafuni ngimbone. Phela ubegqoke ngale ndlela yokuthi yadide nina imqondo ukuze lingamhlukumezi. Madoda. Hey, uNonhle kodwa gogo isho mongafuni ngimbone ayikho inkingi. Kodwa gogo usungazomgabha ubona uNonhle. Ngimkhonze kanje ntombendala. Hayi, bekungena kuNonhle leyo vele uhambe ngoba yikho into okuyizela ngithi uqedile. Bekungesiye uNonhle loyana, bekumka Abdul. Usuqedile uvele uhambe ngoba ayisekho into okuyizela. Awushaya kabuhlungu ntombendala. Hayi kodwa kulungile senyosala kahle. Hamba. Siyahamba. Konke yenzekala lapha. Hayi ongeke ukholwe sister. Hayi nami ngathi into eyibhaya. Kodwa iplate ngitshela yona wena. Awazi lutho. Kodwa njalo hawo. Uyibo yini usakhala wena namanje ufuna thoma bo. Sinto nami lepho. Uphetheni la. Thembeka mngani wami. Ngizamile ukubekezela. Kodwa emva kokuthi uhambe la endlini,
ngivele ngabuyela Hayi ngomntana wami, hayi ngomntana wami, Sma. bengimthanda ubhanibhani wami engifisa ukwazi mngani wami ukuthi ngiyakuthanda ithembele mngani wami Mngani, Sma. Kuthakasekho, Sma. Uma mngani, uma. Sithini ngibawakhe? Uma mngani. Thoma le mfana. Mama. Hayibo, umsindo mngani mzimkhulu. Wenze njani la? Mama. Yabona-ke namhlanje kulo nyaka umuntu ophuma ney'ta Sizoba seyingqofonela abafana. yazazi iy'ngqozo Hayi-ke phela wena. Hayi-ke phela wena. ngiyibone lapha Awu. ngivele ngavuma Hayi, ukubona sidlalile ngakhohlwa bafana. nokuthi kuneyami-ke Sidlalile bafana. uyazi noSmall Mawake-phi-ke manje? Usukhuluma Ngisho ingane ngosima yakho, usima wami Yebo. nekwerekwere. Awazi. Wami usima. Usima uyafunda ntombazane. Uyafunda. Makhelwane awukwazi ukungitshela udoti bese makhelana yikho into esingayixoxi mina Kanti umoni into enjani? ngawazi ngempela Wena kahle kahle unomona ukuthi ingane yami iyafunda. ngiyakusiza makhelana lenzani izodliwa makalakale makhelana Ngeke yami ingane ijole nekwerekwere. Usima wami ufunda amakwerekwere makhelana abafazi nje ngifakela usima. uyafunda le makhelana kodwa ufunda amakwerekwere ngiyakuthiphisa mina ayithini. musukunyanya makhelana ngoba awuyazi into yale ngane Wena unomona inkinga yakho. makhelane ngisiza Angimina, ngisiza wena thina sixoxa eyami zonke ingane indaba. izobe igqoke ijazi. Hawu ngcono ungazali Ngiyokubema ntombi. ngcono ungazalanga makhelana unokuthi ingane yami ithanda namakwerekwere hayi ngcono Hawu manje. Hello Usima unani usima? mathi uhamba namakwerekwere Ushonile. selimbulele nkosi yami Yini? limbulele awulimbulele makhelana Ngiyeza. kuphi Awona makhelwane ngisaphuthuma usima. angisali makhelana angisali Upuzeni. Hey, upuzo parafini. Parafini. Yothatha vule ngalo parafini. Parafini lo. Ngizofuna. Wesma. Sma, ngani? Hayi bamseko. Hayi kodwa kuzothini ngoba khona isho leyo nto sokuba. Ngeke sadokothe. Ngani? Hayibo. Kathi. Masakhali kakhulu sister, masakhali. Sister, qina. Ingane yami. Ingane yami Sma. Awu Sma. Awu kodwa mntana Sma. Mama stende yini? Mastende ingane yami. Mastende. Ulalele manje manje Awu mntanami ulalele. Hayi simangene ngeke. Mastende ujalini lela. Into yanini? Ngikufunele kanje bathi abantu. Yebo. Yebo futhi kodwa lakho ngikufakile lizophuma nje la ngokudala. Ukuthi nje khona emuva bengisabhizi ngayo ethiwa abantu bokufika. Yebo futhi yebo futhi. Hayi nakanjani uzoyithola. Manje lo musikhulayo. Futhi. Yebo.
Yebo, ukhuluma naye impela. Yebo, futhi ngicela ungi-WhatsApp kuyona le number ku-WhatsApp ukuze ngikwazi ukuthi sikhulume ngendaba zama-deposit nani. Yebo, kuyezwakala. Umuntu obhizi. Hhayi, ngingumuntu obhizi kakhulu. Ngiyakubona. Ngidlala ukuba matasa. Hhayi, ayikho enye indlela kodwa futhi singenza njani ngoba vela kunje. Sifuna impumelelo. Nakho abantu bokufika bafike basithathela amatoho. Yonke le nto leyo yona futhi ngihlalile ngajula mina ngumuntu ojulayo. So futhi mangumuntu ohleli wafikelwa umcabango ukuthi ake ngibhale isitori esikanje sidlulise i-message yabo mayelana nalento eseyenziwe wondabandaba nomfoka Gumede naye uLokhunja uMangobese lo. Hayi naye lo ungezwe umculo. Ngasifuna ukukhombisa into kanjalo ngabo ngabantu bokufika ukuthi vele kade sebesithathelile imisebenzi yethu. Nathi Bhuda besiyoqeda isikole sigcine sesingasami sesilokhunja sesiyobahlalela singasasebenzi kodwa bona bebesebenza. Izwakala kahle impela, izwakala ngathi i-movie interesting. Manje awusho-ke le movie le othi uqeda kuyibhala kanjalo. Ngiphezu kwayo nje futhi nje ayizukuthatha isikhathi eside nje kodwa nje hhayi izophuma nje kulesingakhi namhlanje futhi isabatha namhlanje. So le movie izophuma kwisonto elizayo ukuze kwazi ukuthi angithi babe kumgomo ukuthi ngomhla 30 June bafuna wonke umuntu ongasekho. Ngingene lapho-ke mina that's why-ke sengizokwazi ukuthi kuvezwe kanjalo futhi. Manje nani ngikwenzile lokho ukuthi mhlampe gcine sewukhona ushaya abantu kanjalo nje nivese nalokho? Hayi cha, washo kahle uMphoshodu Ngulwane wathi angashawa muntu abantu akhulunywe kahle nabo kodwa-ke sesikhathene njengoba washo nje uLokhunja. So manje mina ngithe ake ngitry ukuthi indlela yokuvezizwe mangifaka le movie lena abantu bazolokhunja kanjani, bazoyibona kanjani into engiyibonayo. Ngifuna ukubona ukuthi bayayibona into engiyibonayo. Ngendlela engiyibuka ngawo nami cishe ingasiza futhi nangakulo luyasuku lola ukuthi abantu bebuke ukuthi hhayi zikhona ezinye iy'ndlela esingenza ngazo ngaphandle kokuthi sibalwise abantu. Yebo mntababa, hhayi kunjalo nje. Ungaze iqedele isikhathi sakho futhi ngiyakubona phela umuntu omatasatasa kakhulu. Othi ngimdingile ngoba hayi kubaluleke kakhulu. Manje awusho-ke le movie othi izoyikhipha izotholakala kuziphi iy'nkundla zokuxhumana noma ama-platform? Imovie izophuma kuzophuma ku-YouTube under Impumelelo Film Production. Yona lona le page leni. So izophinde iphume ku-1KZN movie ku-116 bar ngisazi 116 bar kodwa 1KZN. So phinde sizame naku-apply ku-Cape Town TV bani sikwazi ukuthi uma ngabe sithathiwe ingene imovie bayibone nje abantu ezweni babone ukuthi omuphi umqondo engizama ukwakha kahle la. Manje uma isiphumile imovie ufisa abantu bakwenzeleni noma bayenzeleni i-production? Cha nje futhi akukho nje okuningi engifisa ukuthi bakwenzele i-production. Mangabe nje belayikhile basubscribe bayobe beqedile bayobe nje basenzele okukhulu. Siyacela ukuthi babukeli makuthi nayibuka le movie lena ni-subscribe, imovie yaphuma next week, ni-subscribe ni-like, siyacela bandla ni-support bandla please. Benze ngayo yonke indlela le. Yebo futhi asigcini-ke lapho njengoba ngiyacabanga ukuthi ngizwile mangithi mina Lokhunja i-order lakhe ngilifakile kanjani. Ngizwile nje ukhuluma ngama-order. Yebo angithi manje ngidayise futhi. Yebo kule production ningi izinto ezenziwayo kakhulu. Ayaphithizela. Siyafunda ngapha, siyazama ngapha kahle ngesilwela ukuthi nje sibe ngcono ekugcineni nathi bajabule abazali bethu basibone sesingcono. So babukeli njengoba-ke sengishilo kule kampani le siyadayisa futhi sakha izikipa nje ngizoziveza emva kwale mase kuzophela le video noma ngizoziveza la ngezansi nibone ukuthi izikipa zikanjani. Siyadayisa izikipa Lokhunja sinama-brand awu-2 ama-main brands. Sine-TYT Take Your Time, siyakwenza futhi nangendlela yakho ofuna sikwenzele ngayo. Ungene ngemlonyeni ngathi
khona lo mbhuti oduhamba naye ngathi ugqoke into ethi ayibhalwe kanjalo esube yebo ngizombiza yiso lesiya isona hayi mnandi phela babona babona sikhuluma ngani ngiqhubeke uma sikhuluma ngento esiyibona ngimsele khona manje ebona bayibukela abukela usondela ngapha nayizwela ke nami hayi ekhaya kusekhaya uzela yonke into oyifunayo yabona nje hayi awuwe futhi umdalo uyaphileka uma kanjalo usisizwa uthe ufoka abantu iyona ke le take your time ufoka take your time and iminingi take your time okusho ukuthi awujahi ya siyakwenzeka uyabona ubona into esengibuye akumise bakulo ukona lento ezimbule uyakhona nokubekela isombe sakho uhuye phela lo yabo uyena lo hey lo umsebenzi omkhulu niwenzayo ezinye izithombe soziveza la kule video sicela ukusho futhi ukuthi asigcini lapho enye brand esinayo futhi i-intelligence so nayo intelligence kodwa uyazi intelligence uthini intelligent kakhulu masiqaba ya brand mangithi ngiyaqagela nje ubuhlakani obukavile so masathi masakha le brand lona yabona sasho ukuthi yabo kahle kahle sifeza ubuhlakani yabo so le brand angeke ngisho likhulu ngayo kodwa nje intelligence ikhona asigcini nawo kwakha lokho akhona amanye ama-brand wesizulu yabo lawa nje kwensizwa ngempela siyabhalela manje ke iphikani yakho uzobona lapha evidweni iphikani yakho beka lapha zobhema ngendlela ofuna ngayo uma ufuna sibhalele isibongo sakho izigqoko zikhona ilokhunja and hayi ukuthi senzela amabhinqa kuphela ikhona wonke umuntu ukhona wamukelekile zikhona izigqoko nje uzoziveza lapho evidweni igqoko nje yabo lezi labafana baseThekwini yabo bathiwani amajatsatsa zikhona izigqoko sinaze siye kude kakhulu ke sisesigcina sesikhohlwa phela ukukhuluma kugcina sekhohlwa manje uma ufuna lento le njengalesipho noma yasuna nje lesipho ukhumana kanjani ke nani hayi kulula futhi ungasithola ku-Facebook cela useshe Impumelelo Film Production usho ukuthi ufuna siphi iskipa ufuna sikwenzele kanjani ngabe ufuna yonke into itholakala phakathi kwe-Impumelelo Film Production yonke ukutholakala phambi kwe-Film Production ilona khaslet ama-contact ezokufonela noma ezinye zokuxhumana ephejini lethu i-contact ungasithola lapha ku-063 382 5981 ngizoyifaka la ngaphansi nami nikwazi ukuthi nisithole khona 063 382 5981 noma ufone ku-060 281 5526 sokwenza ukuthi sik-attende ngendlela e-right because hayi siyasebenza le khaya hayi kuyasetshenzwa ngiyabona nami asilali akulalwa manje nje kade singalele sibhizi script ukuthi sikwazi ukuthi movie ezophuma le abantu bokufika le ngiyibhalile yebo bukeke kahle ithandeke futhi ibe nokwakha yebo hayi siyazama siyabonga bafowethu umsebenzi omuhle uqhubeke nje nilapha abantu nibasize ngayo yonke into enhle yebo into enhle iyanconywa yabo nje sinobafo manje kade sisathi nje yabo nje usibona simele hayi ngoba simile siborekile hluza umqondo isiphi story esingaphuma naso zikhona istories akushesha akusebenza ngizonibona kulungile nilake nisubscribe nisilandele Impumelelo Film Production uthola yonke into uthola ukulapheka ngaphakathi ngaphandle ulungisele yonke into siyanibonga